Sisakhona la we-Transformation Live sicela nisixoleleke bafowethu ngalomsindo enuzwayo it is beyond our control, asikwazi ukucontrola. I hope awuniphazamisi nisizwa kahle. Sayo yena uSithembiso uProndlovu uGatsheni babenye out and saqhubeka nayo ke le ndaba ke. So enye imibuzo engijwayele ukuyithola yile ukuthi nje ejele kuhlalwa kanjani, because abantu abaningi bakhuluma izinto ezihlukene but nje mhlambe nje to ukuleya nje i-basic example ukuthi kuma kanjani ejele. Ejele kunama section, so lama section nawo uthola ukuthi ahlukene ngaphakathi. Kukhona mhlambe ngisibonele ngewesivili ekuyona engihlale kuyona kakhulu. Kunama section othola ukuthi kuyaziwa ukuthi kuhlala abantu abadonsa kakhulu kuyona, mhlambe abadonsa o10 years kuyaphezulu. Then kube khona ama section ekwaziwayo ukuthi kuhlala mhlambe abantu asebezophuma okanye ngokolimi lasejele kuthiwa bawu medium. Khona maximum abasasukude ukuphuma abadonsa kakhulu, kube khona ababizwa ngo-medium, thola umuntu wegotshwe 8 years or 10 years or ngaphansi, then sibona bahlaliswa kwenye wing or yama section. So kuwona ke lama section ke sometimes kuyenzeka kodwa omunye uthola ukuthi afanele abuhlele ngapha uhlele ngala ngezathu ezithize zakhona ke ejele, uthola ukuthi mhlawumbe umunye uyahlupha noma kunezinto abhizi ngazo, mhlawumbe uyafunda athi noma maximum kodwa azohlala medium. So izinto ezikanjalo ezihlukahlukene but lakhiwe kanjalo. Then kuwona lama section, then ngicela ukwenza example nje kakhulu ngewesivili, ngiyabona onye president nababanye, and then uthola ukuthi kulama section kunama cells aziwayo ukuthi ahlala abantu ababhemayo, kube khona ahlala abantu abangabhemi. So uthola ukuthi kuyaziwa futhi ukuthi inombolo ishawa kula amanye ama cells, kube khona iseli ekwaziwa ukuthi inombolo ayishawa. So mina ke bengihlala kwiseli engayishaya inombolo futhi engabhenywa kuyona, bekuyinje iseli abantu abakholwayo abasontayo. So besiyinkolo nje ezihlukahlukene but sihlala in one cell. So into ke kade yenzeka ke because bekuba yithina ama Christians, kube ama Nazaretha, kube khona bezikhona nezayoni noma bezingahlala hlala izayoni phela zibe zishaya ilokhuzana isikhalambi ngiyadlala. Kwase kuba khona bekhona ama Seventh Day Adventist eseleni bengihlala kuyona. Ubala ngibakhohlwa khona ezinye nezinye inkolo ade ziba khona, but ubuthola indlela esikhonza ngayo eselini siyashintshana ngezikhathi. Bewaziwa nje ukuthi ngo4 to 5 kungena ama Christians, from 5 to 5:30 kuba amalokhuzana, kuba ama 7 days, then from 10 to 6 ku7 ama Nazareth. Yabo kuba nje bengihlala eseleni kanjalo kushintshwane nabanye bangene ngezikhathi zabo. Kukhonzelwa khona ke la phakathi eseleni, anikwazi ukuthi nizohamba nothandazela kwenye indawo, so nikhonzela la, nicule la, nithandaze la. So nje umthandazo wama Christian mothi noma kuthiwa awathandi but uzowuzwa la ithandazo besho ukuthi thini lo mthandazo ojwayelekile, so uNkulunkulu uhlelemba amagebhugebhu. So ke lezo zinto uzoyizwa la, then bezoba khona mangena ama Nazareth, nawe ungelona iNazareth uzowuzwa la ukhuleko masebesho ke uvuka nathi noma ubani ulala nathi. So izo zinto lezo, so isel nje ebikade odi kanjalo ke kodwa ke besibambisene nje kahle nabo abafezi bezinye ilokuzana izinkolo.
Yeah, and then bese kuthi kulawa amanye ama-cells noma ngithi kulawa ama-section kukhona i-section ebizwa ngokuthi isolation la khona kuhlala khona isikhathi esiningi kuhlala abantu abama-high profile. Uthola uma ngithi ama-high profile abantu mhlambe isikhathi esiningi kade besebenzela uhulumeni, whether iphoyisa noma isosha noma yini abantu senzela uhulumeni uhlala khona. And then bese kube onala kugcina sekuhlala khona ama-celebrity ke agcina sehlala khona. But ke abanye abantu bayakwazi ukuthi bangathi angihlala lapha bafuna uzohlala nabanye abantu la just because bafuna ukuyifunda impilo, because mohleli nabanye abantu kuma-cells lawa ama-commune cells ila ufunda khona impilo ngempela nokufunda uku-interacta nabantu, because mohleli isolation thothi uhleli wedwa noma nibabili kunezinto ongayifundi like nje mina ukuhlala kwami nabantu abaningi kungifundise nje ukuningi ukubekezela ukufunda ukubekezelela umuntu akudlala ukuhlala nomuntu more than a year ugcina sewukwazi ukufunda yabo nje mesiwa so-50 endlini ngikwazi ukufunda ukubekezelela i-character yalo muntu ngibekezela i-character yalo muntu niyalo kanjalo abantu nje bama-character angafani. So mina kungisize lapho because sengiyangibona noma sengila ngaphandle yazi ukuthi umuntu khona into obona ukuthi yazi umunye umuntu bengaze ayibekezelele lento engibekezelele la, so ufunda kanjalo ke ngokuhlala nabantu abanama-character angafani nihlala endlini eyodwa nibaningi. That's how you learn no-interacta ke nabanye abantu from different backgrounds. So that's how engifunde khona ukuthi okay umuntu kanje umbekezelela kanje nomdila naye kanje. So and then bese abanye bajolo ngibuza ukuthi oba nje ama-celebrity engike ngahlala nawo noma ngaboshwa nawo. Yeah, khona abanye bakhona impela abanye benyana abaphuma but engike ngahlala nabo ngaba nalo ithuba lokubuzwa nje nokuxoxa nabo. Abantu abafana uBricks. Yeah, uBricks waKaNdlovu wasekhaya. Yeah, uBafo. So yeah, sihlalela kakhulu wena uBafo and yeah uyasichaza isithole sakhe ngendlela asichaza ngayo. So yeah, but abanye abantu abangayazi into abangayazi ngoBricks ke. Usecula igospel. Ejele ufika wacula igospel. Ushaya igospel nenkosi phakathi. So yeah. And phela mawufika ejele ziningi izinto ofika uyifunde uphume comfort zone yakho ukuze uqhubhe isigwebo ke kusho njalo ukuthi hawu siqhubhe isigwebo. So ugcina sewufunda ezinye izinto ngisho kade ufika ungawazi ukuthunga uphuma ukwazi ukuthunga kade ungawazi ukudweba ugcina ukwazi ukudweba ungawazi ukwenza ubuhlalo ugcina usufunda nami ngiyagcina sengifunda ukwenza ubuhlalo nje sengiyakwazi ushwakha ilokhuzana ama-beads lawa elokhuza lawa umqala ama-necklace lawa afakwayo uma kuhlotshiwe ngemvunulo. So izinto oyifundayo lapha uqhubha isigwebo. So yeah naye ngicathathi uqhubha isigwebo waqhubeka kahle wangena kwigospel. And then omunye ngihlale naye engike ngathola ithuba ukuhlala nawo uCabashi. Elothi yena uMgqumeni. Yazi ucasuka kabi uma umbiza uMgqumeni. Mina ngoCabashi. Yini kade waphela uyena? Hayi akafuni ukubizwa ngoCabashi. Kufanele imbizo uMgqumeni. Anixoxe ngani ngani phakathi. Cha phela sasimtshela ukuthi yena uCabashi wena udinwa uceba ngisho emaphoyiseni kwajela. Kufanele nixoxe naye. Ukuxoxa kokumbeka izandla. Ngeke kusasiza lapha umuntu osehluleke ngisho isigwebo umuntu phela indlela sadonse ngayo fanele ngabe usethambile manje azibona ukuthi hayi ngoCabashi but umile ekuthenini uMgqumeni. Manje uthini ukuthi uzoqhubeka mephuma ngaphandle? Uzoqhubeka ngoba phela njengoba engaphakathi wayenza nje application wacela ufakele isiginci unesiginci ngaphakathi njalo uyadlala practice. So bese ixoxa. Hayi.
Ngabe amowazi ushuna umgqumeni. Yeah. But yeah, uyajabula uma uzothi umgqumeni. Ujabula ngizwana ngabe uma bezomgqumeni, but uma bezocabashe xabana futhi into ngempela ubone ukuthi uyadinwa ngempela, useswele nje amandla okushaya. So but mina ngumuntu othanda uyidlalela ke bengazi bengikwazi ukudlala naye ngithi cabashe because ngaphakathi ngibe ngenza imicimbi ama events ngaphakathi organize ama events ngisizwa ke noma ngilekelelwa ama officials ukuze ngikwazi ukuthi ngiconduct because mina umsebenzi wami vele ukwenza ama events even la ngaphandle bengingene vele ngenza wona and to host ngibo MC, so that was my job nje. Futhi kungisizile kakhulu ke mina ukwenza into efana nalezo ejele because kungenze ngazizwa ukuthi ngisawumuntu ngisawuyena lo pro lo umuntu abamaziyo, because if bengawenzi lokho bengaphuma mhlambe sengirastile yabo. Yabo indlela engiyiphatha ngayo imicimbi manje sekube count nale experience ukuthi ngikwazi ukuphatha imicimbi uthola ukuthi inegebengu. Kunzima ukuhlekisa igebengu because labantu laba baneyinkinga zabo, uthola ukuthi bebodwa abazwani bebodwa ama 26 ngapha ama 28 ngapha, thothi nje vele akuzwene. So wena fanele ube nendlela ukuthi as MC fanele ube nendlela okubahlanganisa ugcine sebehleka bezwana. So i-experience engigainile iningi kakhulu in terms of ukuphatha uhlelo. So nako ukwenza izinto zasema activities kuyasiza into kanjalo because you regain your strength, then ukwazi ukuphinde futhi ukuthi ube wena uzizwa umuntu again. So yeah, and then ucabashe ke loyo omunye abantu engihlale nabo omunye ubaba olungile ngani umzomkhumbula yini ubaba wakuthiwa owephethe amaphoyisa la ekheze ngathi ubaba umdungi wephethe amaphoyisa isengikhohliwe no ama 2K. No bakhona nje nabanye ke ama high profile engihlala nabo. Then bengisachaza i-section le le section ama high profile, then kube khona enye section le abantu abahlezi bengibuza ngayo yabantu abalala nobulili obufana nobaba. Ngicathi ngibeka kahle. Angifuni ukuyibeka njengongizwe umculo. Umculo bezovela athi i-section yetabani. But ikhona i-section yama gays nje abantu abalala nobulili obufanayo. So angabe kanjalo ngithi abantu abalala nobulili obufanayo ngizothi nje abantu abakuleyo kulobo bulili ukuze ngingathola sekukhona ukulandeleka. So on that section ke kuhlala ama gays, but ugcina sewuthola ukuthi umuntu ade uhlala naye le section le abantu abaqondile ngithole ngelanga esethi hey ngeke mina sengistabani mina sengiyohlala lapha singitabani hawu ndoda shuthi sihleli nawe nje wena uyasihalela waphela laphana mina amajizi nihleli nodwa niqimbe nje ungabi indaba zalutho. Hawu kuyathusa uma uzothola umjisi esezovela athi mina hayi ngeke mina hayi sengistabani sengiyohlala esection yetabani because kubizwa kanjalo. So izinto ekanjalo zigcina sejwayelekile ejele because even nayo le yokulalana ejele into nje egcina sengathi into enormal because uthola ukuthi kunezinye izindlu noma ama cells abayivumelayo leyo nto leyo. So there's this khona omunye wangibuza ukuthi seke ngabona nikwenzeka. Sengike ngabona kwenzeka because phela nami ngikhona ejele and yabo lento yokuhamba ungena kuma cells and then mangifika xa ukuthi hawu lapha ya utiyadiya walu unyakaza nje
yabo. Ngize ngibuze kwabahleli ukuthi mina usini lapha ngangiqala-ke ukubona into enjeya. Uthi mina hayi uzithini lapha umdede yawabhama and abantu abahlala kulezi ndlu ey'kanjeyana bagcina bengasenandaba. Kuthiwa hayi ziyasha lapha hayi qhutsheke xoxa indaba zithi nje akwenzeki lutho. So this other day kuqhamuka omunye mfethu wangasekhaya eMaritzburg. So uma eqhamuka lo mfethu uyabona uma uzofika endaweni ekude and uma uzobona umuntu wangakini uba nolokujabula yabo ukuthi nawu umuntu wangasekhaya yabo. Hayi mase uthi uyambingelela umuntu-ke nixoxe kanjalo mhlawumbe ngicela senikhumbuzana izinto zangasemakhaya uthi ukuthi this guy-ke wathi uma eqhamuka uhamba nenye ibrazo nje and then mina khona ngihleli naye la siyayixoxela. So le brazo hamba nayo ize kulo engihleli naye and then ihamba nalo mfethu. Yabo uma ngithi ngithi hawu mfethu hamba kanjani ayi avela ngihlinela umuntu angibuki. Hawu kwenzakalani la? Yisabathe ngithi ngiyambingelela umuntu hayi still nje angatshengisi nokuthi uyangazi yabo. Hayi bese nami ngivele ngisheshe ngiyibambe ukuthi okay shuthi asazani masila. Okay it's fine ngiqhubeke sikhulume nalabo abakhulumayo and then after that mase eyahamba. So sesisala nalona-ke ngihleli naye la useyangixoxela uthi hey wena uyamazi lo mfethu sengamtshela hayi wangasekhaya uthi hey wenze kahle washeshe wamiyeka lo muntu ahamba naye indoda yakhe ithi hey kanti ejele njani hey uthi hayi indoda yakhe ngiyombona nje eziba akafuni ize ijampe kulo ukuthi khona umuntu amaziyo la because ufuna nje baphila lempilo abayiphilayo ngaphansi. So into eyenzakala ejele abantu abaningi abathanda ukubona homeline babo uma bebenza leza zinto. Umuntu osuke ezokujabulela as homeline umuntu osuke vele ephilela impilo yakhe eqondile because uba nalonto uthi at least khona wangasekhaya. But abantu abasuke sebekhethe ukujoyina le yampilo ukuthi bona ukuze baphile ejele fanele balalwe. So baye bangathandi ukuthi babone abantu bangasemakubo because basaba lento ukuthi uzophuma ngaphandle bese uyayixoxa lento ukuthi usibani banje walimbona nje lapha ejele ubhizi wenza lento. Umuntu uthola uzokufakela ushevu okanye umuntu enze noma yini angayenza ukuze ugcina ufile. Owesensikhathi omunye angenza sengazi ukuthi mhlambe uyaphakama kanti inhloso vele ukuthi azokubulala. It's not because ngoba ezophakama ngawo. So izona zonke izinto-ke ezenzakalayo lapha ejele uthola ukuthi umuntu mangabenza lezi zinto zabo enza engale because ziningi izinto eziphoqelela abantu noma ezenza abantu bagcine sebelalwa ejele. Enye yazo ukuthi usuke engayitholi support from a family and financially nangozinto ozidingayo ejele. Omunye isikhathi esiningi-ke ngibabonile nengihlale nabo bagcina sebephila leyo mpilo ukuthi babe amantombazane ejele bebe bangabafana bekuba yilabo ababhemayo because uthola ukuthi umuntu uyaqaleka akanawo ugwayi akanali visitor. Lo muntu kuzomphoqa ukuthi agcine eselala nomuntu ngoba lo muntu ohlezi enawo ugwayi ukuze naye ezokwazi ukuthi abheme. So abantu abaningi bangena kanjalo-ke kulento-ke yokulalana. So-ke abantu-ke abathandi ukuphazanyiswa masebenza into yabo. Ngifuna sibuyele lento yama-section yama-gay cause ngiyazi mfethu bazoyiphikisa abantu lento wawukuliphi ijele le bazoyila social media le ukuthi there's section yama-gay ne-section yama-what siqinisekisa kanjani wawukuliphi ijele yayenzeka nini abantu bazophika seriously bazothi mhlawumbe iqala ukufika nawe I don't know. No abayazi abasewezivile nje angisho njalo
noma aseke bayo bazokutshela ilapha nje phezulu eduze actually it's part of isolation but kuyaziwa ukuthi I know this wing yama gays then this wing yalaba abanye so ya into ekhona engiphume ikhona sebengaphika ukuthi ayisekho manje but mina ngiphume ikhona so isikhathi esiningi ke because le nto le yayenzelwe into enhle kahle it was for a good cause because uyabona uma uzoqhamuka uyigay and then uyovalelwa nabantu abafana so bangagcina sebekuhlukumeza laba abagangile just because bayazi wenza uyilento le so yayenzela into kanjalo ukuthi uzokhululeke hlala nje spacini la uzokhululeka khona so because uma ungena ejele uma ufika nje ejele usuku lakho lokuqala uyabuzwa are you a male or ungali kulenye gang and kuthiwe kufanele ukuthi ukhulume iqiniso usho ukuthi hayi mina ngistabana ukuze uzokwazi ukuthi uthathwe uyofakwa protection because i-protection leya usufaka kuyona then most uwazi usihlala lapho usuyazi ukuthi usafe uhleli nabantu vele enifanayo nabo awuzuthathwa ufakwe sectionini yabantu abazoganga ngawe mhlawumbe bazibagcina seberape noma sebeshintshana ngawe or anything isuke kwahlahle isection leya ngo-understanding yamenzo into kanjalo that's why noma ufika ejele ubuzwe so ke omunye ukuthola ukuthi uzofihla ke athi befika ejele angalikhuluma iqiniso ukuthi hayi yena ugay athi hayi mina hayi ngindoda then mase athathwa afakwe section le yabantu abaqondile noma aba straight then after some time umthole eseqoma khona la endlini I know one person wafi wenza njalo then wafika wangena eselini yethu le kade ngisho esele abantu abangabhema abangashaya inombolo abakholwayo then mengena umjitsi afika ahlale thina sazivela ukuthi umjitsi yabo ayimefika ahlale nje I think yaphela inyanga because washeshe wabambeka ukuthi hayi udlalela lenye team nakhona ingoba wagcina sebonana indlela actor ngayo nendlela azwana ngayo nalabo abanye bagcina sebembhemisela labo abanye ukuthi hayi bona nihleli nesitiyabana lapha endlini so yena into ayenza ke yagcina simbambisa ke wavusa omunye yabo lantu abadonsa live sebedonse from mhlawumbe u98 so usehlale more than 20 years ejele so shothi wawazi ukuthi athi mexoxa naye ebese agcine wazi ukuthi amhlebele ukuthi hayi yena kahle ugay kahle so mase mxoxelile lona ngenxa ukuthi kade ayigcina lento sebona ithuba lokuthi sebengenza something nalo bagcina sebejola ke endlini kanjalo then ke sebelo bezama ukuthi bazolithola kanjani ithuba lokwenza lento until babanjwe kwelinye lamakhona bezama ukwenza into yabo ke then asigcina ibheme kanjalo ke but yena isikhathi efika wengacacisanga ukuthi kahle ugay so isiza lapho lento kusheshe uyiveze ungazi ugcine seyobanjwa sekukudala so banjwa endene wrong so into ekhona nje mfethu into ekhona